Ukuzwile lokho? Yeah. Yiba mehlomane. Wena shona le. Mina ngizobheka ngala. Iron Man. Ukhona phakathi kuyona ngishayile. Nami ngizizwa ngathi ngisindekile ledlasene. Ucabanga ukuthi ubani yena? Angahlula thina kusukela ekuseni. Ugijima njengenja. Ugijima njengenja. Kukhona ngishayile. Anzange ningishaye. Sobona kuseni ukuthi ubade kushaya sambe. Woza. Surya. Ufunani la? Awulalini wena? Sukhohli wena. Ukuthi uthe kumina nginakekela usajajithi ngayo yonke into. Usabhekile. Ngingalala kanjani mina ngingakalali? Mfana wami. Ngiziphathe kahle ivakashi kanjena. Usibali wamanimba alikhazi. Kodwa yini ngingakalali wena? Fina ngiyosala ngibheka la izinto. Hamba lala hamba. Unaso isiqiniseko? Shadro. Ukhona umsebenzi engangawubhedisa kodwa. Cha. Kulungile. Ngisathi kuyophumula. Ngicela usale wena uthi ukubheka yonke into. Ngizoyenza kahle lona. Hamba uyolala. Surya. Awulele ngani ngalesikhathi? Awukwazi ukuthi konke Ngalala kanjani? Ushadro na ulela ngihlana. Kumele kube khona umuntu osalayo ubheka izinto phela. Ubonakala ukhathele futhi ozela. Hamba lana. Iyolala wena. Iyophumula umuntu omdala. hayi musho kanjalo ke zothi ukuthatha isihlwathi nami bese ubheka konke uyangithembisa impela ungakhathazeki wena awubuke nje buke ozela kanjani hamba lala yeke ukudobo fish hamba lana Dulja. Wenze kahle washiya umnyango uvulile. Basengaphandle osikantsonto. Abantu basalele. Kumele sheshe siphunyiwe bengakavuki. Yebo. Ubuso uqeda yonke into. Oh, kodwa ngidinga imizuzu emihlanu. Yini ke manje leyo? Kumele ngigqoke usari wami umshado. Angikwazi ukuyigqokisa mina. Phoke manje kuyomela ukuthi senze njani? Boti Bagi. Msiza lunge. Ngizoma ngaphandle. Sekuqediwe. Asambe ngokusheshsha. Bhagya. Ngiyabonga kakhulu Bhagya. Empilweni yami yonke angisoze ngakhohlwa ukuthi ungisize kangakanani. Thank you. Boti. तुटला काळजात खोल आजसा हरला फिरमात मन हे माझं Ngizohamba ngiyolala. Nina nobabili nizophuma ngokusheshsha.
Oh. Yini manje? Labantu bebezoshintsha igama lami angithi. Kodwa ngizoshiya le ndawo njengoTutsha. Ngizohlezi nguTutsha impilo yami yonke. Manje kusukela manje ngeke ngiphinde ngibhekane nezinkinga endleleni yami. Manje impilo yami izolokhu igcwele injabulo ngoba ngizoyiphila ngendlela yami. Ngizothola udumo ngendlela yokuthi bonke abantu bazoshiya igama lami ngenhlonipho. Nanka amabhange lakho. Izobe simnela kanjani-ke esihlakalweni? Ngikunezile amabhangeni, ngahlukana necala. Akuthi wafaka kanjani esandleni sakhe angihlangene mina. Ngiqedile umsebenzi wami. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.